uma uzohlanganisa uhulumeni wobumbano, kunezinto ongeke uzenze obufisa ukuzenza. Ngoba uzama ukwenelisa lawa amanye amaqembu ayingxenye yalo hulumeni wobumbano. Iqembu iDemocratic Alliance ilona elizuze kakhulu kulohulumeni wobambiswano. Into eyenzekile kulezi ingxoxo kade zikhona, iqembu le-DA libonakele libamba i-ANC ngobhongwane noma libamba umengameli ngobhongwane. Izinto ey'ningi umengameli ugcine ezenza hhayi ngoba ey'thanda, kodwa ngoba enzela ukuthi kugcine kuqokwe uhulumeni. USenzo Mchunu ususiwe emnyangweni wezamanzi wafakwa emnyangweni wamaphoyisa. USenzo Mchunu umuntu wezemfundo. Umfakelana umuntu endaweni wazi kahle ukuthi akanawo amava okwenza lowo msebenzi. Ngenye indlela uyamdayisa lowo muntu. Emnyangweni wezokuvikela abaningi bathi uJenene uBantu Holomisa we-UDM bekufanele kube nguyena owengamela lo mnyango kuno-Angie Motshekga obesemnyangweni wemfundo eyisisekelo othathwe yi-DA. Umuntu owenzile lo msebenzi isikhathi eside se-Transkei kunemphumela esingayikhomba ukuthi ngesikhathi ewuJenene e-Transkei yini ayenza. Wazi kahle ukuthi kwenzekani uma ngabe uyisoja. Njengoba uthathwe yi-DA umnyango wezasekhaya obugaqelwe kakhulu nguGayton McKenzie we-PA obewuphethe udokotela u-Aaron Motsoaledi ubuyiselwe emnyangweni wezempilo, wathi udokotela uJoe Phahla obephethe wehliselwa-ke kwesokuba iliphini lakhe. Uma kukuthi umengameli ubefisa ukuthi abuyise udokotela u-Aaron Motsoaledi, ubengambuyisa azoba iphini likadokotela uPhahla. Ngoba uma ubheka kahle, ngisho nangesikhathi sekuhambe udokotela uZweli Mkhize, udokotela uPhahla benodokotela uSibongiseni Dlomo bawubambile lo mnyango, bawubamba kahle futhi nje baqhubeka kahle benza zonke iy'nhlelo bekufanele bazenze ngale kwey'nkinga. I-IFP ithole izikhundla ezine esongqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu othathwe ngumholi weqembu uVelenkosini Hlabisa, kwathi inkosi uMzamo Buthelezi yangena kowezindaba zezisebenzi kahulumeni nokuphathwa kwazo. Umkhuleko Hlengwa waba yiliphini likangqongqoshe wezokuthutha, kwathi uNaren Singh waba yiphini likangqongqoshe wezamahlathi, ukudoba nemvelo, umnyango ophethwe yi-DA. Nakuba uGayton McKenzie we-Patriotic Alliance ebefuna umnyango wezasekhaya, kepha ubukeka ekuthakasele ukuphathiswa umnyango wezemidlalo, amasiko nobuciko, kepha ubhekene nenkulu inselele yokwenelisa imikhakha eminingi. Into engamsiza kungaba ukuthi labantu abangama-civil servants, o-DG, o-DDG nabo bonke labo bantu abamxhasayo kube ngabantu abayazi into abayenzayo, njengabantu akade bevele bekhona lapho-ke. Ngiyacabanga ukuthi bazokwazi ukuthi bamsize, kodwa yena njenge-political head kuloya mnyango, hhayi lutho mfethu, awumfanele enhlobo. Nazi indaba ezimnandi kwabomkhakha wey'kaqeda isizungu. Spinning and stands is not a crime, and you're going to see. I'm so excited because I promised that spinning shall be recognized. And I'm going to keep that promise. I'm going to make spinning one of the biggest sports in this country.